Ekhaya ekhaya la ngisuka khona ise-Winterton. eWinterton, yes. Lana uzozama. Yebo. Nibangaki ekhaya? Ekhaya sibathathu, yimina, ubosisi wami omdala, yena akekho-ke omdala, use-East London. Selinomncane kuphela. Lo mncane ubheke wena? Ubheke mina engikhona ekhaya. Uqale nini la emboni, kule mboni? Kahle kahle ngiqale ngonyaka odlule. Kwenzekeni namhlanje? Namhlanje besihleli njengenjwayelo, sifike njalo ekuseni, njalo uma ngiqeda ngihambisa i-staff ekuseni, ngiyafika ngiyapaka lapha ngase-KFC. Ngilindele ukuthi ngiwashe imoto ukuze ngizoqala ukusebenza nami. Yabo. So namhlanje kwenzeke ngenye indlela, kubanga kusenzeka ngendlela ebengihlele ngayo njengenjwayelo. And angiqali ukupaka lapha, ngihlezi ngipaka. Yabo nje abantu abaningi bayazi indlela ila ngitholakala khona lapha. Ubupake kuphi? Yabo, i-KFC khona umgwaqo la nje kupaka khona ama, bayazi abantu base-Claremont. La kuthiwa nje kupaka khona ama-Uber. Ngisho umuntu menenkinga ebusuku, mhlawumbe usuka kephi nakephi edinga i-transport, uyazi ukuthi indawo ama-Uber nayo. La sihlala khona. Kade ngihleli khona-ke, ila kusuke khona kwaba kwenza lesigameko esenzekileyo. Ngathola ukushayeka, ngalimala. Bangakanani labantu abakushaya? Sengisho ngokwe-age, niyalingana labantu abakushayile? Hayi, badala kakhulu, obaba bacishe balingane nawo. Wena kulabantu abakushayayo, ukhona ongathi uma ubuka ukuthi cha, lona ngathi engangizala-ke lo? Bonke, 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 bonke bangangizala bonke. Ngaleso sikhathi baphetheni? Abaphethe ibhamu, yabo nje. Wena uphetheni ngesikhathi bephethe ibhamu? Wena uphetheni? Lutho, ngaphethe lutho. Nayi nje mhlawumbe ize yangena la dutshula. Oh. Yawu-press lapho mhlengezi. Manje kudutshulwa umuntu ongaphethe lutho? Lutho, yabo. Hawu, hawu. Mana le moto, mana ngoba idutshulwa nje wena uhleli. Mina kahle kahle bengingeke, bengikwede kuyimanga ngithi ngizovula imoto, ngiyangena, ngiyabaleka. Kanti anginakile ukuthi khona ongaphesheya komgwaqo lo ngilande sengiyongena ngaphakathi emotweni. Ngenkathi engilanda naba bebuya laba abanye bezongishaya, baqhubeka bangisongela, bathi wena sokubulala uzofa, izinto enjalo, athi sokubulala uzofa. Manje ukuphoqayo ukuthi kusasa ngisaye kosebenza, ngeke ngisavuka. Ngeke usavuka. Ngoba manje sengiyasaba, sengisabela impilo yami, nginosisi omncane engiseli naye, yabo. Uma ngihamba mina kusho ukuthi uzobe yedwa.